online radio. The online radio that makes you happy. Intezo. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina kumfeza ngithuthi ungakumalo bathi ilaspo namagumede mhlambe emakuthi usemusha la ikhanzo phinde ngicela nje short subscribe ungakhohlwa ukucomment ngokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhule kunakho konke bafethu sabe sabantu abaningi top 6 yekhuphuka nezakho esibona inkunzi lapha nokumcimbi ozoba ngomhla ka 29 ku April ekuyele nyanga esiya kuyo lapha uzokhumbula ukuthi ekule top 6 kade ihlele lapha insizwa engumthandeni igcwameleshi umfoka amanqele iyona kade izibambela unumber 1 kusukela nje kwaqala impela lapha ukuthi mangabe uthenga ithikithi lokuvota lapha uthenga ithikithi elinegama lomculi omvotelayo lapha ke top 10 iyalaphana yayikhuphuka nezakho ibimi kanjena lapha ngalo ekulamaviki esiphuma kuwo lapha kunombolo 1 okanye siqale lapha kunombolo 6 bekade kuhlela insizwa ugatsheni bese kuthi number 5 kuyinkosi yamagcokama unumber 4 kuyona lapha nezekhalaha bese kuthi number 3 kube lapha amavekela mbuso ezikapotso bese kuthi number 2 kube lapha indlamlenze ukhuzane bese kuthi number 1 kuyichwamelisha kodwa ke thusa abantu abaningi ngenxa nje oshintsho efika abanalo ushintsho olukhulu kwakho nabaculi abangenayo kwaba khona futhi abanye abaculi abaphumayo lapha yakuleliViki unumber 6 kwithwasa lekhansela unumber 5 yona insizwa ezechalaha lapha nobheki ihonga bese kuthi number 4 indidane umfana wendidana amageza amahle lapha usiphe umfoka gconsa bese kuthi number 3 upotso amavikela mbuso number 2 igcwakamelisha bese kuthi number 1 ukhuzana abantu ebasola lapha insizwa ungelovi lapha nokuthi ke okunye ngathi uyenzelela khona nomunye nje eke ngambona lapha nethena kuyadingeka ukuthi akasivezele lapha amavoti ukuthi ahamba kanjani khona lapha abantu bazozibonela ukuthi mhlambe ukhuzane uye washintshwa bo number 1 kodwa uthola ukuthi umehluko wamavoti awafiki ngisho ku20 lapha mina ke angazi uthini wakho umbono mayelana nalolu daba kodwa ke ahlala lapha comment section ukungixoxela kabanzi ukuthi wena luthino lwakho uvo ngalolu daba mina ke ngilasibona amagumede sengiphuma kanjena kodwa ke ngiyakuthembisa futhi ukuthi ngiyabuya futhi nodaba olandelayo kwevideo elandelayo kwakho subscribe nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.